Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo umkhanyakude TV. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu. Udaba luthinta umlisa osekhulile oneminyaka engu-60 lapha nawe ingane zakwethu, ophumele obala akhuluma nabezindaba laphana iphephandaba elikhona lana eNingizimu Afrika iDelisano, asho ukuthi selokhu walalana lo mahosha i-45 ayisavuki lapha nawe ingane zakwethu. Usho kanje nalo mlisi uyasho ukuthi selokhu washonela unkosikazi wakhe ubengakaze ephile nomunye umuntu wesifazane, kodwa-ke unele ukuthenga inyama yomlenze kulo mahosha i-45 ayisavuki. Uthe mayibuzwa lo sisi ngalolu daba uphumela obala washo ukuthi umuthi uyawusebenzisa, kodwa-ke umuthi awusebenzisayo wokuthi adonse amakhasimende, hhayi ukubulala induku. Usole iminyaka kulona wesilisa ukuthi ingakho induku ingasavuki, vele usemdala. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacela ucenze subscribe, cenze nebell ukuze uzothola ama-notification njalo masipost. Susitshela ukuthi wena le mali ngizile